Ayi sekule compilation esorry yethakuyona uma he ugcine reveal secrets ukuthi yena umelala noDlamini. But guys, please let me know in the comment section which channel do you like the most. Do you like Sesanati Studio or MDM Sketch Comedy? Because me personally, I love them both equally. And subscribe and let's get this channel to 3,000 subscribers. Let's go. Hey. Haha. In your face, cake, shamu. Ayadali. Ha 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 ha. Ikamera ngaka. Yo wethu. Ngeke ikamera ngaka. Ayasetshenzwa ke da. Ayumakhuzayo. Ngaze imali ningaya. Ibuke face. MDM Films, let's go. Ha! Mina ngikwazi ukushaya nje bethi backflip kanje. Yazi Dlamini izinto okwazi ukuzenza ziyangimangaza kwesinye isikhathi. Cha, ngisho phela Dlamini ngoba umkhulu. Dlamini umkhulu umkhumbi kaNowa. Uyacabanga nje ukuthi zonke lezi zilwane ezayigcwele emhlabeni zakwazi ukuthi zinele lapha emkhumbi. Imali. Manje le Dlamini nomkhumbane akuhlangana phi? Cabange sinivalo baba. So, le moto uvukile. Ngivukile. But imoto yona ayivukanga la. Iyavuka yini imoto dog? Because like imoto ayilali ayivuki. Phela imoto is not a living organism. Mahe. Uthini? Hayi, ngithi nami angifaka uvulo wami. Ngibona phela senikhuluma nobabili. Mahe. Awuthule kancane. Siyalibonga uvulo lakho. Phela sometimes mele uthule mfethu uthi bona bayakhuluma kusho ukuthi nawe manje mele ukhuluma. Mele urelax mfethu sabo. Lalela uthi abangani bakho bathi. Wenzani? Hayi, ngithatha uvulo wami. Ngoba phela nisalidinga. Wezeni azabona. Ngithatha uvulo wami. Wenzani? LMJDC. Ngithatha uvulo wami. Ngoba phela nisalidinga. Dlamini, yini kwenze njani? Hawu, nangu Maxwell. Ngithethe umkhupha ngomese, ngithethe umahe ukhupha uDlamini ngomese. Hey Mahewu. Kuyini ukufuna lokhe? Letha. Okay, ngithethe umese. Dlamini mfowethu ungixolele ngalokho kwenzeka eqaleni. Khohla. Sambeni. So, madoda, akekho ozongincoma ngeimpahla zami ezintsha zakaWoolworths. Woolworths. Hayi Woolworths. Wakwathenga khona. Cha. Nibhizi nje nifundana namagama thina siyathenga. Wamcoba yezwa. So uMaxwell la ezalayo kubantu manje akasakwazi ukuyikhokha. Mahewu. Ubuphikani mangithi uzohleba? Yini obuyiphika? Ungiqolele Dlamini. Mina indaba zabantu ngiyayithanda ende angiboni nje futhi ukuthi ngakwazi ukuphila ngaphandle kwazo. Mfana uthanda indaba zabantu dog is not my show le. Awuzofuna ukushaya umuntu nomesela kwami. Lo muntu kwethi imali eshisiwe. Anginandaba lokho. Ngishoyo ukuthi mina ngeke uzugijimisa uzoshaya umuntu ufuna umshela kwiproperty yami. This is your property, is not your property. I tell you what I want, I tell you what I want. Yeah, Is your property.
Kambe episode ba season ba aw season 2 episode ba bafethu anengikhomboza ufuna uyibuka Masona ufuna imali yami akafoni baba uzomlisa kanjani kahle wena obebudedengu la umboleka kanjani umuntu imali wazi akasebenzi Yeah, you know it. Oh. Zonke izizwe awusona siyavuma mazingbola Mele ngirete kwingoma guys ngadlale hey manje rete ngoma mele ngifaka ama earphones yakho ukuze ngizwe kahle yazi Dlamini indlovu ayikwazi ukuqoma Yini le kwenza ucabanga ukuthi ifanele ngixoxele leyo ndaba mina? And ubuspecific ukuthi ukhuluma noDlamini. Uthe hey Dlamini uthi indlovu ayikwazi usho umqondo engqo enhlaveni zamehlo. Okusho ukuthi ubukhuluma nami ngqo. Umhloko ngiqonde ngento eshoyo, ha? cha ukuthi ngisuke ngabona ugqoma ngase ngikhumbula ukuthi indlovu ayikwazi Mina ngikhubuza uqonde kuthini eDlamini manje no angisho kanjalo ukuthi ngisuke ngabona phela ugqoma ngase ngikhumbula le fun fact phela yokuthi indlovu ayikwazi ukugqoma ever since isikhuluma ngempela indaba ayikwazi ukuxhuma Sambi futhi lo nimosha isikhathi la. Kuyasho. So Dlamini ushaya bani esikaleni? Ngishaya 100. Yo, hayi cishe lingane naye ingane indlovu. Yewena. Uthini? Yazi zokufonqa wena. mfonqe Ngizokufonqoza ngoba ungicela kabi. Futhi angazi ukuthi ubusayapi. And kahle kusase usangathi kubuyele emuva. Awu Dlamini, usukhuluma kanje nami Dlamini. Ngoba nakho ungasangidingi Dlamini usulalile nami. hayibo Akushiyo kanjalo. Angilalanga nawe, ngilale kwakho. Yasiza kusashwana babili. Akuthi nya size sifike la siya khona. awuphoma amafayeli Dlamini Sa, we madoda siyaphi Hawu, usephuza amaphilisi usewusheron. hey uShepherd uma ndoda kwenzakalanda. Dlamini, uyakhumbula ngokutshela ukuthi bamisa esibhedlela bafike bamnika amaphilisi. So mekwaphuza amaphilisi uyashintsha ngomunye umuntu. Yikho nje engasazi ukuthi kwenzakalani manje. amaphilisi anda Yabona wena sana uzoziwasha lezi zinto ezophela u2 weeks ngoba ungijoyela kahle. manje uzokubalekela Dlamini kanti ngizolala la Hayi ngeke ulale la. Dlamini Hawu. Umkweleta malini kanti lo mlisi? oh 1005 rand u5 rand uyaphi Malangaka. Yini mawwenze njani kanti? shuthi ngaboleka u200 rand ha uzala kwaze kwaba 1005 rand Yazi yenza njani? Khokha umama kuqala khona ezoyeka ukuzala. Bese kuthi inganeke vele zisencane ayizali. Uzobe usuyikhokha ke nazo kancane kancane. Hayi right le show mahe uqale nasegcineni lo part nendawo ngazi kwenzakalana. bayo Ufuna ukuthi moya kuyisentha lento ivele la. hey baba irand So vele uzoyithatha every month le rent. hawu kanti vele ikhopha izimali nje usukuza umsangano wena. hawu Mina sengiqala ukukhathala manje okondla indoda endala engafuni ukusebenza. Ususanganela wemahewe. Seswana. Umuntu osafuna ukukhokhela la. Phuma uhambe la. Izo nje ukhuluma kanjani nami ngibe ngikondla. Uthina mahewe. Uyazo mina nginyuse lati ngempela ngowesilimi. Angithike ile ngizobe senkusha yakho na. Hayibo, wemahewe. Kahle futhi umdala. Ungayenzi leyo. Don't Inkinga like do. wena lithatha kancane. Ihewu liyahlonipha. Hey.
Usuzelani? Hayi, akumina. Pho uthubani usuzile yimina? Awumoya nje ukuthi pu. Sukuma ubaleke njengamanje. Ngibale ngiyeke. Usabuza baba. Kanti sabuza mina besekuthi yikho. Hey, woman with some power. Element somehow, babe. I understand, see my friends. Let me know in the comment section who has leyo ngoma. Ayawathanda ama-vlogs lomthetho bani Maxwell. That's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please don't forget to hit the like and hit the subscribe button, and check out this video right here or this video right there, or click right here to subscribe to my YouTube channel. And guys, it is what it is. See you on the next video, probably this one, because this one is the best, bro.